Lalela bazalwane, muhle umuntu ukuthi mashunyayelo azibukele. Iphutha labazalwane yilelo mashunyayelo babuka abantu. Athi bantu kukhona bezozwana. Ngiyamzonda umuntu mashunyayelwa ophatha isipedi. Yabona uma usebenza ngesipedi uyahlaba. Kodwa ngiyamthanda lo ophethe igede. Ngoba uma ihlaba uletha kuyo. Intshumayelo ayimsizi umuntu uma engayidethi. Ngicela sibukeke izwi lenkosi bese siyathandaza bazalwane. Safunda incwadi So ngokukaLuka. sogcina verse 53. Safunda incwadi ngokukaLuka chapter 24 verse 50. Inhlokondaba ifundeka kanje. Ukuvalelisa kukaJesu nokwenyuselwa kwakhe. Verse 50. Wabahola baze bafika ngaseBhethaniya. Wabahola baze bafika eBethany. Awu Nkosi yami, uJesu uma emhola umuntu akamshiye endleleni. Kodwa uJesu uma emhola umuntu uzafinyelela kwi-destination yakhe. Jesus. Amen bazalwane. Lithi lenkosi uJesu esezohlukana nabafundi bakhe. Lithi wabahola baze Jesus. bafika kwi-destination yabo eBethaniya. Ngoba Hallelujah. ubezohlukana nabo eBethaniya. Jesus. Ubengezokuhlukana nabo kwenye indawo. Kodwa i-destination yabo yokuhlukana bekuyiBethaniya. Hallelujah. Lithi wabahola baze bafika. Ngoba muhle umzalwane oholwayo. Amen. Amen bazalwane. Hallelujah. Muhle umzalwane onjani bazalwane? Mubi umzalwane ongaholeki ngoba kunzima ukho babuhlala uqandeka. Kunzima ukhola umuntu ongaholwa. Ngoba before uholwe yithi fanele uholwe uJesu. Niyezwa bathandekayo? Amen. Before uholwe yithi fanele uholwe uJesu. Uma uholwe uJesu awuzuba uhlupho ngisho nasebandleni. Hallelujah. Ngoba uyahola. Unomholo oholayo. Jesus. Muhle ke lo mholo. Ngoba umuntu akamholi amshiye endleleni. Kodwa umhola azafike. Ah, kunekhaya lethu bazalwane. Esilungiselwe lona. Okufanele sifike kulo. Kodwa ngeke sivele sifike singavumanga ukuthi asihole. Kwesinye isikhathi inyama yethu iyaphambana nokuthi siholwe. Kodwa abantu abazofika embusweni kaNkulunkulu abantu abavumile ukuholwa uNkulunkulu. Lithi abafundi bakhe wabahola baze bafika eBethaniya. Amen bazalwane. Hallelujah. Baze benze njani? Basiqhubeka. Waphakamisa izandla zakhe wababusisa. Unesibusiso ekuholweni. Kwesikhathi siyokuthandazela uzuqothuka impahla. Ungenze lutho. Kanti udinga nje wena ukusubmit. Uvume. Uvume nje wezwe bazalwane. Uvumela uhole. Ezinye izibusiso bazalwane zenzeka kubazalwane ngenxa yokuthi bavuma ukuba uholwa. Bavumela uNkulunkulu enze njani bazalwane aba uthi ke wabahola uJesu baze bafike eBethaniya. Sebefikile lithi walula izandla zakhe phezu kwabo wababusisa. Hallelujah. Kunesibusiso ekuholweni. Hallelujah. Igama lenkosi alibongwe. Hallelujah. Yeka nje ngoba abantu sebahlakanipha kangaka kulezi nsuku, sebazi yonke into. Abantu abasaholeki kulezi nsuku. Niyezwa bazalwane? Abanye bahola ko-Facebook. Uthi ukhuluma nawe lo muntu lo akuyena lo engimaziyo. Kodwa sekunomunye umholi omholayo. Kodwa ula ebandleni kodwa ukholo ngaphandle. Niyezwa bazalwane? Hallelujah. UJesu wabahola abafundi bakhe baze bafika eBethaniya. izandla phezu kwakho wabusisa. Amen. Kunesibusiso. Amen. Ukuvumela uJesu ahole. Kunesibusiso ukuvumela abafundisi bakho bahole. Ungabi umhlankaza lusile. Vumela uholwa. Vumela uholwa. Kwathi esababusisa wehlukana nabo. Khona into engiyithandayo, wahlukana nabo wabashiya nesibusiso. Akabashiyanga be-empty handed. Kodwa kunento wabashiya nayo. Noma uJesu esehamba basala nesibusiso okuthi noma uhambile kodwa isibusiso sisele naso. Kwathi esababusisa wehlukana nabo. Wenyuselwa ezulwini. Bakhuleka kuye baphindela eJerusalema benokuthokoza okukhulu. Noma esusiwe phakathi kwabo babengadangele. Uyubone kumaphambeko umuntu obuclose naye ukuthi babuhlungu kangakanani. Kodwa kuthiwa lapha kwenzeka into ehlukile. Kuthiwa babethokozile. Jesus. Babethokozile. Ngoba bavumela uJesu wabahola. Kuthiwa babuyele emuva benjani basibona? Ngiyacabanga nje babuzonke ukuthi kwakunento ababephethe. Abantu bethi muphike lo Jesu wenu. Muphike lo Jesu wenu kwezimangaliso. Bethi noma ehambile kodwa kunento asishiye nayo. Usishiye nesibusiso. Amen bazalwane. Amen. Babekhona ethempelini njalo. Abantu abaholwayo balo. Abantu abaholwayo bahambi on and off bakhona nje sezabekho. Kuthiwa babekhona njalo ethempelini. Abantu abaholwayo abahluphi, abaphushwa njengenqola njengephala. Hallelujah. Kodwa lento yokukhonza uNkulunkulu ingaphakathi kubo. Kuthiwa babekhona njalo ethempelini. Babekhona njalo ethempelini. Okay, qhubeka. Babekhona njalo ethempelini. Bemdumisa uNkulunkulu. Bemdumisa uNkulunkulu. Amen. Babekhona njalo ethempelini. Bemdumisa uNkulunkulu. Ngoba thina uJesu. Vumela uJesu ahole. Ngoba thina uJesu. Ungabe umhlambazi usizo. Ungabe umuntu omusho. Before uholwe yithi yiba nabo. Ngithanda lo mholi esikoleni banawe. Emsebenzini wakhe. I-community banawe. Umfundisi wakhe ngeke. Kodwa uhlale nawe. Amen bazalwane. Akalala mazela. Nasekhaya akhulele su. Izinto sehlazenyuka. Kodwa akalali ngoba hey Nkosi yami. Vumela uJesu akhona. Yeah. nqaba yethu. Oh, hlala kithi njalo bayede nathi kuwe. Baba wethu ogcwele sibe njengegatsha elihlele emvinini. Nkulunkulu wethu ogcwele kubonakale izithelo ezinhle. Bayede siyakubonga nqaba yethu. Siyakubonga Dwala lensindiso yethu. Siyabonga Baba, busisa umntwana wakho okhulume ngaye. Busisa nomndeni wakhe, siyabonga egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele abefundisi bonke egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingelele ubumbano lwamabandla, siyabingelela uhlalo wobumbano lwamabandla, ikomiti lonke, abefundisi bonke, obaba bonke, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Omama, obaba, abantwana abancane, obhuti bami, ngiyabingelela kwelihle igama likaJesu. Hallelujah. Ome phambi kwenu umama umfundisi uQandeka bazalwane, engikuzele nje ukuzobonga nokwenza isimemezelo senkonzo elandelayo. Yazi bazalwane, isikhathi, amen, sidonsekile kanti besiphambene ngendlela emhlanganweni wethu ukuthi nje isikhathi Nkosi yami sisibambe, kodwa-ke hhayi sobuya siyoxoxa, sake sesibamba lapho. Haleluya. Kube mnandi bazalwane, kube mnandi ukhonza inkosi. Uthini makhelwane? Kumnandi ukhonza inkosi. Haleluya. Siyabonga kakhulu bazalwane, izwi likaNkulunkulu ukholwa kuhle bazalwane. Namhlanje sibusisekile bazalwane, sifunda ukunikela, safunda ukuthi kufanele sihole. Yabona nje khona into eyokwenzeka sukela nje kusasa, masivuka nje kusasa silungiselele ukuthi Sunday siyokhonza, sobe singenye into. Haleluya. Yazi-ke khona sethi yabona ngoba ekhuluma nje sengathi ngathi sesikuqedile namhlanje. Amen. Yazi phela nami ngike ngihlale phansi ngibone ukuthi sesihambisa usahlabelela. Yazi ngabe ukushilo lokho usathi isikhathi siphelile, ngabe usho lento ebefanele ayisho ngakhathi esho lawo mazwi. Haleluya. Bazalwane, ngikuzele ukuzoshiya imemezelo. Angiqale la, ngiqale ngibonge kakhulu i-support yokusupporta lo mbono wobumbano lwamabandla. Nizwile-ke sethulele uhlalo ukuthi luqhuba kanjani. Siyacela-ke bazalwane ukuthi kwinkonzo elandelayo siphinde sisupporte futhi. Okulandelayo-ke bazalwane, mhla ka-24 October. 24 October sizoba nale nkonzo futhi efanayo nale. Sizobuyela eHoliness, sizobe sihoste usihlalo wethu umfundisi uZungu. Uyena-ke esobe sihostile ngomhla ka-24 October. Uthi nje nivive imali ake mese kuyiwa kuhlalo bazalwane, isho ukuthi nje niqala lapho ku-2 iphepha ozobe uliphethe ephaketheni, ngoba sizobe sekuhlalo bazalwane. Sizobe sise-Holiness eMacambini bazalwane. Ama-updates sizowathola emabandleni ukuthi uma ukuthi indaba niyazi ukuthi kuphi, niyithole ngumfundisi anazise ukuthi indawo ikuphi nokuthi nihlele ukuthi nizohamba kanjani ukufinyelela lapho. Bazalwane, ngiyanithembisa zimnandi imvuselelo nje bazalwane, zinsuku zokugcina sivuseleleke nje, sizohlala sihlalele uNkulunkulu bazalwane. Yabona nje thina sijahile, sijaha ukulala. Khona abaphumayo endlini, khona buza ukuthi ikhosi lami liphi, khona buza ukuthi inyani lami liphi, khona sabuza ubujini wami. Thina sifuna ukulala bazalwane, kodwa nje lama abasiwatholayo bazalwane, ukuhlanganyela singaliyeki lolo thuba, ukuhlanganyela kumnandi bazalwane. Siyabonga kakhulu. Ngizocela nje ngokuthobeka umfundisi wethu uSosekhethi azosipha nje umkhuleko sesiphuma siye emakhaya. Ngiyabonga bazalwane. Amen. 24 October siyahlangana. Ngicela siphakame sime. Akasoze angiphelele, oh angiphelele, akasoze, akasoze angiphelele, oh angiphelele. Ziyancibilika izintaba kodwa izwi lakho limile phakade. Sibongile Baba, ubeka nathi kusukela siqala kwaze bafika ekugcineni. Sibonga umusa osenzele wona, sibonga ukukhuluma kwakho Baba wethu ongcwele okungafani nokukhuluma komuntu. Sizwile Baba impilo zethu uzakha, sesiyahamba nayi le sikuyona Baba wethu ongcwele, siyayinikela kuwe, isibusiso sakho singasuki kuyona. Baba omakhelwane bakule ndawo Baba wethu ongcwele babusise, ngoba sesizwile ukuthi uNkulunkulu onjalo, uNkulunkulu obusisayo. Indawo yakwaSithebe Baba siyayinikela kuwe yonke imimoya Baba wethu ongcwele, imimoya yophuzo ngegama likaJesu, imimoya yama-drugs siyamelana nayo, izifo zikhona kule ndawo Baba unamandla onke, siyayiqalekisa umoya wepoverty Baba kule ndawo. Baba wethu omhle, siyayiqalekisa onke amabandla akhona kule ndawo Baba wethu, siyawakhulekela, siyayikhulekela i-fraternal Baba, iy'nceku zenkosi zonke oyibeke kule ndawo Baba, siyinikela kuwena. Sesiyahamba-ke Baba, siphe ukuphepha ngabanye ngabanye. Cela siphakamise izandla zethu samukele isibusiso. uJehova makakubusise nonke, anilondoloze, makakhanyise ubuso bakhe phezu kwenu nonke, makabe nomusa kini nonke nemindeni yenu. Kuthi umusa wenkosi yethu uJesu Kristu, thando lobaba wethu uNkulunkulu, nobudlelwane bukaMoya oNgcwele kubuse ebandleni lakhe azabuye uJesu ngenkazimulo yezulu. Amen. Amen. Ake nilalele uJesu sezokhuluma uye yedwa. Bahola Tower kusasa ngo-9 siyaqala siyakhonza. Bahola Tower kusasa ngo-9 inkonzo yethu iyaqala. Hallelujah.